uNjoko ihobosho Mfokambamba ushiye inkundla yalaphana eTUT ichwaza. Uthe ngena nje stage akakhulumanga izinto eziningi ubengelelile wase babulala ngendumezulu ka-live. Awuyizwele nathi ividiyo uNjoko ebashango live abafundi base-TUT. Akhohle ukuthi usubscribe uphinde ulike. Sanibonani. Ngiphila kodwa. Ngiyabingelela, kuthiwa nami ngibingelele ngoba ngila eduzane. Lo bingelelayo uNjoko. Ihobosha ngibuya phansi endaweni yasenkandla emshisayo. Cha kumnandi. Uyazi ukuthi kumnandi ukuthi nasemavasithi abantu sebeyawuthanda nje umculo wethu. Ngingayazi mina leyo ndaba. Ngingayithi kodwa. Ngiyafunda kodwa. Azophuma ama-degree. Konke nama-diploma. Cha futhi ake ngimizwe ukuthi ngijabule. Dadewethu ungangitsheli mani. Ungangitsheli mani. Thanda waphumalo. Thanda watshelezi. Ungangitsheli mani. Ngilangulalu mani. Uyamazi uthembelise. Ntombi ethanda kakhulu. Yebo ngiyamazi. Ngizwa bethu yashela.